Esitatimendeni asikhiphile uZuma uthena kuba engumengameli kodwa usagajwe umunyu. Uthi isigwebo sakhe onengilaso usichithe ekhaya sifana ncamashi nokukhululwa kwakhe ejele iRobben Island ngonyaka u1973. Uphinde wasigxeka isinqumo senkantolo yomthethosisekelo sokumgweba ngaphandle kokuqulwa kwaleli cala. uZuma oneminyaka engama-92 nosezwakalise intshisekelo yakhe ngokuba ngusihlalo we-ANC engqungqutheleni yeqembu yokukhetha ubuholi ngozibandlela. Uthi ujabule kakhulu ngokuthi ukuphela kwesigwebo sakhe kusho ukuthi usezokwazi ukuphila impilo yakhe ngendlela afisa ngayo. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uqinisekisile ukuthi uZuma usengukhululekile. As the Department of Correctional Services, we are able to confirm that the former state president, Mr. Jacob Zuma, has been released from our system of correctional services. Mr. Zuma was sentenced to 15 months imprisonment by the Constitutional Court on the 29th of July 2021. We have stated on record that Mr. Zuma did comply with his medical parole placement. Hence, at the expiry of his sentence, we have confirmed his release from our care. Okhulumela inhlangano iJacob Zuma Foundation umzwanele manyi uthi izakhamuzi zakuleli kade kwasezilindele ukuzwa ukuphawula kaZuma emva kokuboshwa kwakhe. From now onwards, His Excellency President Zuma is a free man. He can participate in anything that he wants to participate in from A to Z. And for us as a foundation, we are very happy. Isinqumo sokukhishwa ejele kaZuma ngoshwele wokugula kumanje sedluliselwe enkantolo yokwedluliswa kwamacala yinhlangano iHelen Suzman Foundation kanye neDA nabakuphosela inselele ukukhululwa kwakhe ngaloshwele owakhishwa ngowabe engukhomishana wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uArthur Fraser nyakenye.